engathi ungaphila uphumelele empilweni kona konke okwenzayo. Sicela wenze okufanele nokubalekile, okungabe ukusubscribe nokulike le video le, ngoba nginesiqiniseko sokuthi kukhona la ezoqaqa khona. So uthi nawe une reason yokuthi ungalike, ungasubscribe, ungaba imember. Nake singakusho sibheka udaba lamaphupho. Mina igama nguPastor Ningi, ichannel ineflick sibheka udaba olukaNosihle Manqele. Uthi ngicela ukubuza ukuthi kusho ukuthini uphupha ushaywa umuntu othandana naye. Kungasho into ezihlukahlukene uphupha ushaywa umuntu othandana naye, ngeke kwaba nencazelo eyodwa, ngoba komunye umuntu kungenzeka number 1 uma kungomunye umuntu othi uma uphupha umuntu wakho kube uPaul bomekishayo usuke liveza ukuthi kumele uqaphele. Kungenzeka senigadlwa ngesichitho abantu abanizondayo nabathakathi mhlawumbe abafuna nihlukane. Kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu wakho kube uPaul bomekishayo usuke lusho ukuthi kungenzeka lo muntu unento ukuthelo anayo okungenzeka ingaphakathi kuyena angagcina ikhiphela kuwe. 3 ake sithi ke mhlawumbe uma uphupha futhi umuntu wakho kuPaul bomekishayo ungasho ukuthi kumele mhlawumbe ushintshe ukwenza, ngoba lo muntu akeneme ngendlela oyiphethe ngayo wena noma omphethe ngayo wena. So uma ungamphethe kahle noma kunama mistake amaningi owenzayo, kunezinto eziningi ozenzayo eziwumbhedo, ungambona kube ngathi uyakushaya kanti kusho lo muntu wena kunombhedo wenza kulezinto ezingalungile ozenzayo. Okungaba uye kongaseneme nje manje noma isidalwa sakhe sesiqala manje ukucunuka wena ngendlela owenza ngayo izinto. So ungabona ngathi wena uyakushaya umuntu lento isidalwa sakhe siqala manje ukumelana nawe, ngoba wena mhlawumbe uyacheater, mhlawumbe uyadelela, mhlawumbe uyeyisa, mhlawumbe awuhloniphi, uyayibona. Asiphethe ngokuthi number 4 uma uphupha ufuna umuntu wakho kuPaul bomekishayo, okungasho ukuthi mhlawumbe kuyenzeka kwesinye isikhathi umuntu wakho umekishayo uthola ukuthi kunendaba ezinhlo zozizwa. I mean empeleni kunendaba ezimbi ozozizwa, yabona. Kunodaba olubozoluzwa noma oluzokuphatha kabi, ongenze uzoluzwa ngaye lo muntu lokhu. Ngahle kuvela udaba oluthile ngalo muntu oluzokuphatha kabi kakhulu, ungabona ngathi uyakushaya ke noma uphupha ekushaya. Siyabonga kakhulu besibheka udaba lolu lophupha ke umuntu othandana naye, umuntuoko relationship naye ekushaya. Ukuthina ke singakusho ngenzeka nishadile, ngenzeka niyathandana, nginombolene noma niphilisana, inake singakubalula. Lezokubalekile ke zokufanele subscribe, like, become a member, nikela ku channel, post into ezifanele, faka noma million. Be blessed.